Angisaphila. Sibingelele sikomoya uhlelo thola umnandi kakhulu uma sithi khona ezikabhoqo All Studio sawuqopha umlando etsheni madoda samphatha usomlando esabeka njengekhekhele yozota amakhoza umoya amavista ngayisho lopolis khala sentombi eqhuma kamadoda ngoba zaqhuma ngamabili amasongo ufana ama-4 impahla unuku iyadula ngoba ibiza 4 sheleni awu sukani madoda. Awu. Somnandi wesabeka njengekhekhele yozota amavisit ngobuweta abakhwekazi ngeshumi labondo isikhalazo sentombi eqoma kabi. Mshini ukhala ngemali jukebox mantombazane ecofa cofa mntana ilahlile impatho esowethu. Angihambi ngevaya ngilale ngiyagidla ngithi ngiyagawula ngishale ngiyayidata. Bathi mencemenceza imunce ayimanzisa ngikhuluma nawe kumuncu kibo bonke abangidinayo. Yiyo sihlalo samavaka ngoba esamashinga siyashesha ukufa. Into ongalifuna uqungu njengabamba inja yakhe December 25 badela bangenacala lubomvu ude ngathi kusola abancindi kwamhlaba uyalingana. Yey buyajama kwabamkhothayo, yey buyanhlaba kwabamzondayo. Ha! Ayi bathi iphunga lami lihlwele entonthovyane abanye baqhamuka bayathimisa suka unhlonipho usomnandi Yebo. Udelicious Yebo. owakalanga Yebo. Hawu bafowethu Umpesheya. umpesheya lo muntu Masokadlani. masokadlani Unqomondo. Nqomodo. Umqoqe eminye imikhono. Inqoqo uthisha omkhulu lona. Maye. Ungambiza ngoluthandayo. We. Sikwemukele somnandi impucuzeko Maskandi Festival mangingaphosisi 12. Ngibuya nayo kude impucuzeko. Abaningi bafikela kumina nabanye sibadala kanye nabo. Sikhula nayo impucuzeko njengoba usibona sinjena nje. Sikhula nempucuzeko sithi impucuzeko ayikhule kulo muntu osemacinekeni kwakogozela umuntu kabonga wambonga wazona umlomo sithi akakhule nayo impucuzeko azadondolozela umcineka ngisho iy'ngane zakhe amadodana namadodakazi nisho abazukulwane bakhe lingaphinde liphele igama elithi impucuzeko emacinekeni ngoba yiphupho eleza nabadala yiphupho eliyimfihlo kaNkulunkulu yiphupho akembulelwa lona. Wena ubona umcineka into engelutho nje efana nabanye abantu isihluthu esingatheni hey kanti mawuphathisiwe mawunikeziwe mawunikezwe akubonakali uyawubone akubhalwa ndawo ngeke ayibhaliwe impucuzeko kumcineka kepha khona kanikezwa khona buka kunjani kuzoflashwa inkinga la unyaka uhambile singena kwinto sahlobo ithandana izinenkinga ezahlukene kodwa mangabona abaculi bonke ziyaphola ziyabuyisana ngenxa yomculo wesintu. Abantu bakhumbula omakoti ekhaya, abantu bakhumbula iy'xebe iy'ntombi zabo, nawe ukhumbula umjolo wakho noma singawusaphothi. Into esiyisapothayo ukuthi uma uthanda ingane awu nkosi yami hamba phela ekhaya uhloniphe hlonipha hambisa amalobolo ingathi ingane ikunika iJerusalema hawu nkosi yami umzokhalayo bese wena uphenduka isidlalo uyojeza nsizwa ngelinye ilanga. Uqhulula amanoni kwasikela kwanonile ihlehlele emuva namhlanje okumnandi abanye babengibuka kuma-DVD bezelwe begoniwe sebaze bambona leli China leli abaye bafisa ngisho ukumthinta lensizwe enamehlo amancane le iShayina iChina lika number 4 likaMashabalala likaDudukhozi uLady D yilo leli yilo leli ngiyofanayo mfo kaJobe uyangithanda ungithande yami lento angincenga ngiceli ngicela kuNkulunkulu nabadala bakithi odla ukudla osalamba osakhipha inhlamba osashaka kuthandayo egameni lami uyosithwala isiqalekiso angifani nabantu nginemine u11 uyayibona yinja le ngihlonipha usifiso ncane ngoba eyakhe ayiwu-12 kwakulenga umunwe la uyabona isiqu la bawususa kwaceza la ngafikela khona maye angifani nabantu angifani nabantu. Nayo imvunulo manzi te isho ukuthini ngathi le? Ngibuyisa ngikhombisa ubuthina ngikhombisa iy'ngane ukuthi asinamahloni ngozulu wethu asinamahloni ngezilo ezindala ezihaba khona kuze kuzofika manje kobusayo indlula mithi asinamahloni kufanele ubuntu bethu singabesabi siveze siwuzulu ukuthi siwubani amabhluka kona wethu kepha sifihla ngomzimba okwethu zikhumba. Asiphethe ningama-legend asiphethe bazoshaya abafowethu bafuna ithuba asiphethe ningama-legend shwe u-Ali Mgube uwe nembili ingoma noma kanjani. Igcwele iy'ndawo zonke. Sithi abantu abayi-download, sithi abantu abaye ku-Spotify, sithi abantu abaye ku-YouTube, bephakamisa into enhle yensizwe endala, beyokha noma bephuza amanzi esiphethu la kuqhamuka khona umfula. Ungawubona usungaka unoma sikhanda bangaka, kepha sikhona isizalo somfula lapho isiphethu saqhamuka khona. Saqhamuka eNkandla, kwaBhengu, koNgcolosi, koShongololo. Angilidli ngisabe imlenzelenze senabi isiphethu, wenaba umfula, wahamba noma Bhawodi, wahamba noMzi kayifani Buthelezi, wahamba noMoses Mchunu, ngane ziyamfisa nokuhamba lomvaleliso thola ufuna mankentshane, wenaba umfula. Ngeke ngiqede yashela imhlophe Filiseni Magubane ephuze ekhemisi, ngeke ngiqede mahawukela Gcokama, ngeke ngiqede mfokamolo yashefeza ikharenti, ngeke ngiqede khansela no-JBC, ngeke ngiqede Sandile mfokabongwa, ngeke ngiqede Mgqumeni, ngeke ngiqede Ndidana. Hayi. Somlekele. Ngiyathokoza.